Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. Now guys, remember the previous episode ended with Uphakamani calling Utrina on Uthulisile's phone, and it was that awkward situation yokuthi, like, is Utrina going to take the phone call or what? So this scene actually, or this episode actually opens up with that scene. So Utrina takes the phone, guys, ayibeke endlebeni, then Uphakamani's like, hello? Trina, ukhona, Triniyangiza. Then Uvusi is coming closer, like to yo, ukuthi ayibo wenzakalani, who's this speaking? Utrina then says, Mr. Dlamini, ngiyaxolisa ukulindisa. Uphakamani then says, house Thandwa Sam, yini, wenzenjani? Ngithole voicemail yakho. Utrina then says, yeah, ngiyakhumbula ngesicelo sakho. Uneli and Uthulisile are just standing there awkward because they can catch on ukuthi le nkulumo kaGcina plus inkulumo kaPhakamani ayihlangani nje. Uphakamani then says, ini uthini manje? Uvusi then says, ufunani loyo? Ucela ukuthini? That time kusho ukuthi uVusi can yell ukuthi uPhakamani. Uphakamani then says, ukhona loyo, useduzane kwakho. And then Utrina then says, yeah, ngiyakuzwisisa, ngiyaxolisa futhi ukuzwa lokho. I haven't had time to discuss it with my husband as yet. Uphakamani then says, Trina, uyangijikela? That's why you blocked me angithi. Ukhetha yena kunami, Is that what you're doing? Utrina then says, ngizowenza ishow. Uvusi then says, letha la. He just pulls the phone from Utrina's ear and is like, hey, wena sidwedwe. Ngiphinde ngizwe ukuthi wena ufonela unkosikazi wami ne? Hlukana phansi nonkosikazi wami, siyezwana? And then the scene just ends like that. Guys, le nto ayiqalile uTrina. Hey, I shame. Anyway, next scene uVelephi at American like she is painting her nails when uPapsi walks in. uPapsi comes in and she's like, sawubona Velephi. uVelephi then says, uzothi sawubona Velephi, ufunani lana? uPapsi is like, how? Bengibona ukuthi angilethi impahla zikaManqoba. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngingahlala phansi. Then uVelephi, guys, she nods her head like to say ungahlala. uPapsi ahlale phansi. She goes on to say, bengithi abanga ukuthi uzozidinga le impahla. Kanti ke nesimo sezulu le insuku is unpredictable. Liyabanda, so I thought ukuthi uManqoba uzozidinga ezinye impahla zakhe. uVelephi just takes the bag and then she's like, ngiyabonga ngomusa wakho Papsi. uPapsi then says, akulutho that day. Then uVelephi then says, Papsi, yazi bengisacela ukuthatha isikhathi lesi sokuthi ngixolise kuwena ngale ndlela ngakuphatha ngayo. Ibingalungile. Bongafanelanga ukuthi ngikufake enkingeni zami. Bengirongo. uPapsi then says, ayikho inkinga. Ngiyaxolela futhi sekudlulile lokho. uVelephi then says, okay ke, nabimina ke sekudlulile. Angazi if ngakujabulela ukuthi sike sizikhiphe nje sishawa umoya. uPapsi then says, ngakujabulela lokho, and then they smile. uPapsi then says, yazi Velephi, uma ziningi izinto adlule kuzona empilweni yakhe, kodwa akaseyena umuntu omubi. uVelephi, guys, avela ashintshe ebusweni, like to say anything ethinta uSamke nje. uPapsi goes on to say, kanti ke ngiyazi ukuthi akulula for wonke umuntu amamkele kanjalo. uVelephi then says, manje uthini? Uyaphi nale nkulumo yakho? uPapsi then says, into engizama ukuyisho, Uma is not a bad person. Yile zinto adlule kuzona that caused her to behave like this. Ngiyazi lento ayenze yona Velephi wrong. Ayikho right. uVelephi then says, ingakho ke ehamba ehlukumeza abantu, ebaphatha umathanda wakhe, ebenza noma yini. Mina, what did I do to her engaka emenza ukuthi angiphathe ngale ndlela angiphatha ngayo? uPapsi then says, ngiyakuzwa Velephi, kanti ke bengingasho ukuthi umxolele njengamanje. uVelephi then says, Papsi, yazi mina nginekhaya elithi mina, kodwa ngihleli la ngenxa yama wakho lo othi angimxolele. uPapsi then says, ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga you will see a different side of her. Uzombona ukuthi she's not a bad person, unenhliziyo enhle. We uSamke nenhliziyo enhle.
Anyway, ke next scene, uPhakamani enters the office. Melangena ufita uVusi working, and then he's like, "Oh, kukhona wena lana," and then ajike he turns back. UVusi then says, "Phakamani, alungene sikhulume." Phakamani then says, "Anginaso isikhathi sokukhuluma, ngifuna ukwenza." UVusi then says, "Ufuna ungitshela ukuthi awazi." uPhakamani is like, "Angazi ini?" uVusi then says, "Ukwenza akasasebenzi la ekhaya and ngicabanga ukuthi mele sibonge wena ukumqoquzela ukuthi akahambe ayokhuluma nobaba. Uhambile ke wayokhuluma nobaba, ubaba wamxosha. I'm sure that makes you happy. Wena ke nomndeni wakho senizokwazi ukubhukude emalini." uPhakamani then says, "Asiqondise lento ngokusheshsha. Angizelanga lana uzokudala inkinga." uVusi then says, "Well, you have founded. Bengicela ukuthi siyeke ukwenzana izilima lana ngoba mina nawe siyazi njengoba ulana uzeleni lana ubungazelanga uzofuna ukwenza." uPhakamani zakhe ukukhuluma ngani? uVusi then says, "Asenze kanje, ufuna malini?" uPhakamani is like, "Ngifuna malini?" uVusi then says, "Izinto ezifana nawe ngiyazazi ukuthi hlezi zigijimisa imali, so utshela mina ufuna malini?" uPhakamani then says, "Cela ukuhamba mina." uVusi then says, "Yenza noma yini olifunayo kodwa ngifuna ukuthi ukhumbule lolu suku. If I find you ke unyonyobana nomfazi wami ngizobulala mina ngizandla zami ufe njengenja." uPhakamani just looks at him, anqume guys, he just smiles and then he just walks off like that. But you can see ukuthi uVusi uyavutha ngaphakathi. Next scene ke uKwenzo and uSibongile are walking ecampus. uSibongile uKwenzo is saying to uSibongile, "Kodwa sithanda sami kuzomela ukuthi udle Sibongile. Futhi ke ayingithokozisi neze ukubona unje." uSibongile then says, "Yeah, Kwenzo, uthi uneyinkinga kuvele uqhamuka ezinye iy'nkinga ongazazi ukuthi ziqhamukaphi." uKwenzo then just says, "Yeah, uSibongile then says, "Angazi ukuthi ngizothini Kwenzo mengabe bayangixosha ngempela." uKwenzo then says, "Ngizozama ukuthi ngikhulume nobaba, maybe ikhona into angayenza yena yabona." "Oh kodwa sithandwa sami, on second thoughts, my father isn't a good idea. Kodwa ungakhathazeki sithandwa sami." As he's speaking like that, uBusi nomngane wakhe guys badlule laughing. Engathi vele they are trying to get to uSibongile. So uKwenzo gets irritated and that, and then he's like, "Cela ungibambele lana." He gives uphethe ukudla that time, he gives uSibongile. He turns around and he's like, "Yay, yela." uSibongile zakwenza like to say myeke uBusi. uKwenzo then says, "Kancane sis." uBusi ke ame. uKwenzo goes to her and is like, "Wena parasite, why are you doing this to uSibongile? Yingoba awubona ukuthi lento oyenzayo izomxoshisa la esikolweni." uBusi then says, "Yazi okokuqala uzongehlisela lo phapha kwakho ongizele nakho. Okwesibili, I swear, I don't do anything. Angazi ukuthi ukhuluma ngani." uKwenzo then says, "Oh, okay. You're still lying, angithi. Lalela lana wena Storm. Wena Storm who can't even do her own work. Olwakho usuku luyeza sisi, ungakhathazeki. Every dog has its day." uSibongile, you can see ukuthi she's kind of feeling awkward because uSibongile doesn't like these type of confrontations. uBusi just looks at Kwenzo, ahleke, and she's like, "Hey, honey," and then she just walks off like that. uBusi feels on top of the world, guys. That time I know for sure ukuthi olwakho usuku ngempela luyeza. Anyway, again, next scene, uPhetheni is sitting in the lounge when uNjengaye walks in. He then says, "Kwakuhle-ke ukufica ulana." That time uNomfundo is walking behind him, uyangena, they sit down. uNjengaye goes on to say, "Yazi, I've been meaning ukuthi ngikhulume nani nobabili." uPhetheni then says, "Ngithembe-ke ukuthi ngeke ithathe isikhathi eside le nkulumo yakho." That time you can see ukuthi she's kind of bored. uNomfundo looks at her like to say, "Since when are you talking to uNjengaye ngolo hlobo?" Then uNjengaye then says, "Hayi kanti-ke lutho. Yazi, I want to say thank you nobabili ukuthi nikwazile ukubamba lo mndeni uqine as we go through this turmoil." uPhetheni then says, "Yasi balikhulu, bengizocela ukuthi sisheshise siyigoqa le nkulumo. Indodana yami is out there in the wilderness. Ngikhathazekile ngayo." uNjengaye then says, "Yeah, okunye ke, that is what I actually wanted to talk about. It's time for uKwenzo and I to mend our father and son relationship.
He cannot turn into a prodigal child. It must come to an end and we must make amends. Unomfundo then says, oh Sibalikhulu, ubuthe uzokhuluma ngendaba yebhodi. And then uNjengaye then says, oh yeah, ngiyabonga Nomfundo mongikhumbuza. uPhetheni is rolling her eyes there like to say ukuthi favorite child. And then uNjengaye goes on to say, indaba ezimnandi ke yikuthi ibhodi ivumile to keep me as CEO yeSibalikhulu Holdings. uPhetheni then says, as long as ifamily izoba ne-direction, ngoba njengamanje we scattered. Then uNjengaye then says, Phetheni, ngifuna ukusho kuwena ukuthi I appreciate you kakhulu futhi nawe Nomfundo smiled, but you can see ukuthi uPhetheni is annoyed. Into emxikayo nje uPhetheni is not this meeting, not ukuthi she's in a hurry. Yukuthi uNjengaye is addressing her at the same time Nomfundo, almost as if he's making them equals. That time she told Nomfundo ukuthi Nomfundo is not gonna come into a house and in, but clearly uNomfundo seems like she's here to stay according to izenzo zikaNjengaye. I get lost in the Dlamini family, or second to last scene rather. The Dlamini family are out and about, you guys. uVusi, uQina, uKwenzo, uWenzeni, uPhetheni, and uNjengaye. uNomfundo akekho. So uWenzeni then says, I have something I wish to say. I know ukuthi nithukile kodwa not so long ago le esikolweni we started learning about paper mache eklasini. Then she takes it out. So lento ayikhiphayo, you know guys, lezaa zinto that they make ngamaphepha or ngamaplastic. Sometimes there's hats that they make ngamaplastic or ngamaphepha, those creative things nje. uNjengaye is like, iyathengwa lento. uWenzeni then says, nansi ke umuntu angayilahla into ngoba nakhu ezitshela ukuthi ayibalekile. Kodwa buka, wena ungayithatha uyenze ukuthi ibe yinhle, ibukeke. A lot has happened kulo mndeni. Silahlekelwe kakhulu futhi, saphinda futhi sazuza ke. Even though it came at the cost of our family tree. Learning in art class taught me that broken things still have value. The more flawed it is, the more it's worth. Unegama yale nto ke, it's known as kintsu. uKwenzo looks at her, he's like, Ima, ki what? uWenzeni then says, kintsu. Iqonda ukuthi into abumela ukuthi ibe yinhle ukuze ibe perfect. Umndeni wangempela uyadlula through tough times. Futhi ke, we can't change anything now. What's done is done. Esingakwenza thina ukuthi sizame to embrace the spirit of kintsu. Sibe munye as the Dlamini family. We have to unite. And then uWenzeni, she holds uWenzo's hand. She holds isandla sikaPhetheni since they are closest to her. Then everyone gets it. They all hold hands as the Dlamini family. And then uNjengaye, he breaks the chain, he claps his hands, and then everyone claps, like to say, well said, Wenzeni. Iyakhulu Wenzeni, guys. Last scene, go on, we see, guys, is that we see a lady engene emotweni. They are moto. I'm like, I know this car from somewhere. Then when we look in the review mirror, and uNomalanga, guys, uNomalanga is looking like a mess. Angimazi ukuthi uvelaphi. Remember her father uboshiwe, guys, based on fraud allegations and whatnot. She takes phone yakhe, she tries calling uPhetheni doesn't answer it, but the scene just ends like that. Uyambona ukuthi uNomalanga, she needs some sort of help. Guys, you can't be telling me that uSibongile and the Dlamini are trying to bring back a character kaNomalanga. Hi guys, abayivale manje. Anyway, let's close it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.